Angibingelele isizwe sonke, ngibingelele sonke isizwe samabhinca enhlana sezansi magumba amane omhlaba. Ngibingelele Ndlunkulu, ngibingelele iNingizimu Afrika yonke. Ngiyabonga bafowethu ukuthola leli thuba. Njengopresidenti ke oyibamba, ngiyathobeka kunina abantu bami. Bengizocela nje ukuqala la iphuzu lokuqala ngizocela ukukhalisa umndeni wakaGumbi, ubaba uGumbi oshiyile emhlabeni. Soke sithi nje i-moment of silence okhona lapha endlini ekhomula isigqoko ngesithi ugobisa amakhanda. Siyabonga. Njengoba nazi bafowethu ukuthi ngisesikhundleni okwesikhashana engazi ukuthi ngiyodeda nini. Kunamaphuzu engiza nawo lapha. Elokuqala bekwelika baba uGumbi, ukukhala nje njengoba sidlulela ubaba uGumbi, siyakhala kakhulu. Elesibili cha, ngizoqonda nje isicelo siya phansi nje enkulu ukuthi kunganjani Ndlunkulu isikhalele ngodaba lwamalobolo. Insizwa ubona ingaganwa nje kulukhuni emalobolweni bafowethu. Ilokho nje bafowethu, iphuzu lelo lesibili engiza nalo ukuthi ke besinciphisele bese sithi qindi nje kancane amalobolo ethu ukuthi uwehla kancane. Iphuzu lesithathu, amabhinqa bafowethu kule impela sonto siya kuyona awanikele kwi-Dandi July. La isobe sisedandi khona siyobona yazi inqina ngesibhukabhuka ngisakhuluma indaba kodwa niyangiphazamisa ukuthi umese lapho ngisikele intambo kunale ntambo le. Sengikhohliwe kwi-Dandi July bafowethu. Sambe siye lapha kwi-Dandi July njengamabhinqa bafowethu, siyosingatha umcimbi lo osedandi. Iphuzu lesine bafowethu, iMandela Day ingolesihlanu. Bengicela ukuthi sibambisane, sikwazi ukubambisana, sikhiphe lokho esinakho, sibone ukuthi senza njani kuyiMandela Day bafowethu. Abanamandla ubuyiselwe emphakathini, akuphoqwe umuntu ke kodwa phela, kodwa nje bengicela lokho njengomongameli wenu omusha. Ngiyaphazamiseka kodwa okay. Lapha iphuzu lesihlanu engizothi nami phela ngizokwanda kakhulu ngoba ngiyafika kulesi sikhundla. Elesihlanu bafowethu, cha ngifuna ukubongela umfokalanga uNjabulo Langa, bamnike imoto lapha kwaToyota iFortuna. Ngiyambongela bafowethu, le ndoda ilibambile iqhaza emabhinceni bafowethu. Ngiyambongela kakhulu, ngizothi Mfokalanga siyakubongela kakhulu bafowethu, siyakubongela kakhulu mfowethu. Uyiphathe kahle leyo moto mfowethu, kodwa ke ngiyabona ngathi uyiphethe kahle, uyiwasha njalo ngikubone la TikTok. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nami ngeke ngande kakhulu ngoba bawuze bekhala abantu bethi umacingwane engabe sabuya, kanti akufuneki lokho. Bengithi nje halamuzi nami njengebamba. Njengoba bengithembisile ukuthi ngizongena nje ngo7 kube u5 minutes ngithule lokho enginakho okufishane ebese ngiyadeda. Ngiyabonga bafowethu. Thank you. Siyabonga.
Kodwa sicela ukuthi kube kudle-ke inkukhu iqede-ke isipishi sesiphelile Mongameli asazi uma singakhululeka yini sikhulume noma seku-right nje. Sengiqedile mina nge-speech njengoba ngisho ngizothatha nge-5 minutes angizukugcila kakhulu sephelile namaphuzu Imibuzo ngeke sikwazi ukubuza Mongameli usiphi ithuba lokuthi sibuze. ngizobuza kodwa phela mase imibuzo iseminingi ngizovala ngoba ngiphethe. Siyabonga ithuba. Sibonga ithuba nje Mongameli osipha lona ukuthi sifake. Ayifake imibuzo. Sibonga ithuba. Sicela ukubuza Mongameli ukuthi uthatha isikhathi kanjani ukuyiqeda lesibhuka sekubuka. Ngizosho imkhwepha. Angizukubuka ngangudla umkhwepha sidala. Kodwa kuzoba isiphashana esincane. Uzoba isiphashana esincane. Ama-minute ngeke usiphe Mongameli. Ngeke ngikwazi ukuthi ama-minute. Into nje engingayicela ningithele into yokuphuza lapha naku. Oh. Wow. Mongameli, mhlawumbe ungathini ukuyibongela kwaba ka-JC ngokunikeza imoto ekade isebenzisa ejolisebenzisa uMacungwane ungathini ukuyibongela kubona? Ngiqina kodwa bafowethu. Senajwayela ukuqina uMacungwane kulungile bafowethu cha ngithi ngibonga ngo-JC naye imoto phandle yona lesi ezihamba ichuna hayi ukuthi khishwe ngifelipe iwazi isihlalo sakhe. Idonse ngandlebe wathi wangathinti izinto eziningi lapha ngazi-ke bona kuvela nemsila yenyamazane lapha. Bona kuvela nemsila yenyamazane ngabona naye lento bekuthiwa ngayithini. Kodwa ngihamba ngayo nje bafowethu. Ayikusindanga mongena ngathi isi. Hayi angizwanga kahle. Nawo lo msila lo obula abuvele lapha phezulu engazithwanga. Imibuzo bafowethu ngithe ngifuna ukubuza ngenjani. Buza siyabubuza nombani. Yeah. Buza. Cha Mongameli sicela ukubuza nje njengoba kade uhambile ule eGoli ukuthi belunjani uhambo lamongameli wethu. Noma bekumayelana nani usihlabela phela Mongameli nje ukubambelele. Cha. Ngeke ngihlebele kodwa khona kade ngiyokuhlela nje. Ngalibo wabona la hamba special. Angazi nami ukuthi izonika isikhundla ngafuka ngahambayo. Ngabuya futhi namuhla sekufanele ngethule lesi sikhulumo umphathi wesithanga sabe zindaba. Mongameli kuhlalekile kodwa bese sihlalo leso sikole. Hayi simnandi kakhulu. Angifuna nokuchaza. Bengifisa njengathi noma Macungwane sebuyile ethi kungidedela yini. Usho uhambo lwakho luthi ukululeka uMacungwane. Kube ngiyawazi umuntu bezomshaya lento ekuthiwa uTukaneza. Awu. Mongameli. Ayekho halala ongishephula yena. Ngabakho Mongameli. Besicela ukubuza Mongameli ukuthi njengoba ukhona nje esikhwameni kukhona yini mhlawumbe okuncane nje ukusho upresident noma usifice isikhwama sikhala amanzi. Hayi lapho ke. Ngifice ngekho ngisho ibhodwe obekuphekwe ngalo. Nomlotha obekubaswe ngawa. Thuthwe konke. Mongameli lapha ku-30 July ngabe mhlawumbe usebenzisana sokubona mhlawumbe okusha okuhlukile njengoba usesikhundleni nje uzoqala ukuvela kubantu qoqobele inyambo zombuso omabili Awuphinde futhi lapha ku-30 July ngabe usebenzisa ini esizoyibona entsha ehlukile njengomongameli omusha qoqobele inyambo zombuso. cha ngeke ngize ngihande kakhulu lapho ngoba naye umhlonishwa ubaba uMqunu yobe sebuyile lapho. So esithi ukufana imilomo sibonisana ngoba phela akufanele ngigolozane esikhulu mase sebuyile. Kodwa ke ukuba ibanga ngizoba yilo ngeke ngisasuka. Usho noma sethi umongameli uqoka omunye uzokungapha. Hayi ngeke kwenzeke. Kanjani? Engangidlalisa kanjani esikhulu? Kodwa akavumi uqamba mama. Hayi isikhwameni akukhulu lutho bafowethu. Seningamane nisho. Mhlambe kuzoba noshintsho mase njengoba kukhona mina.
mhlawumbe kuzona ushintsho njengoba sekukhona mina nibuze bafowethu ungasabi Hawu madoda asakufuna ukubuza umongameli. ngikhona nje ngikhonela nini Ngathi ngifunda kuma-comment ukuthi akekho nobuza kuma-comment. ya Awuthi sifunde lapha ngibheke lapha president ukuthi lapha kuma-comment mengangqini kakhulu bathi ubacela ukuthi ungabusamnika mongameli isifundungizo noma engabuye basho kanjalo yebo Kodwa vele isikhulu- nango ulokoze eyibaningi kakhulu uphumzile uthi ucela ukubuza ukuthi uthini ngomayogathi njengoba umayogathi edelele kangaka ngiyacabanga ukuthi ubuzela kulokho ukuthi usho njalo uthini ngomayogathi. cha umayogathi ngeke udaba lakhe lisakhulumeka ngoba selisenkantolo yesigungu manje ukulukhuluma kwethu uzofana ukuthi sisuze emanzini isigungu sesobhekana naye kodwa nje ahambisanga kahle umayogathi Siyabonga President. Nango omunye futhi umshayazi ucela ukuthi uPresident athinte phela umhla ka-24 August eMtubatuba akwazisa abantu bakhe ukuthi kuzobe kwenzakalani. Eyi noma bengisaba ukuyithinta leyo kodwa-ke eMtubatuba ngisale sengiyithinte kusebuzini kuzobe kunomdlalo wamanje ozobe uhleliwe khona elokishini kwaMsana abantu befike nawo amabhinca abafowethu efike ngomningi bawo ungamele nabuza lapha ngophuthu uthini ngophuthu leti trainer lophuthu kuthiwa nophuthu emabhinceni ngathini ngalokho abuza abantu hayi cha lapho hayi ngeke ngitholakala ukuphawula ngoba nophutha nje into enjalo uyisebenzisa lapha Mongameli kuthiwa sekwenzeka iphutha la wadla inkukhu ngomhlangano ngathi usuke ukhohle ukuthi ulindile kanti inyama ibisosuka lapha. Susa. Angoliyo. Uzahamba mniki. Ngapha ugqoko kufanele ugqoke ngcono. Mongameli akadlela iplate. Awu uthi usekwenzeka iphutha. Hambisa. Usudla inkukhu ngenyanga ngomhlangano Mongameli. Khipha futhi la. Manje kuzokuthi Awusangikhumbuza ngani? Mongameli nami usuka waphatha isiphelile. Hey, nayo into kahle manje. ezikhundla ziyashisa kahle Hey, bafowethu. Naku ngenza iphutha kumongameli ke. Hey, asohlambuka Kodwa icala lokuzwa kuwe. Wena ubushela ugogo. cha kumina. Cha, wena ubusha ugogo La la. bengibamba ifoni kanje. Sengikhohliwe phela ngithi bengibhizi ngikhuluma. Cha bengibamba ifoni kanje mina Mongameli. awushibanga muntu uphuthu Hayi sesobona inhlambuluko ngokuvala mhlawumbe. Hey. Okay ngiphinde ngicinge futhi abantu ababuzayo la. Bagilese inkukhu inyama inkomo. Ngenyanga umhlangano ukuthi. Ngelanga lomhlangano. Hawu. bathi uthini Ngaba? ngekamkhwanazi Ngikwazi ba. Hawu President. Hayi. Bacela ukubuza President ukuthi njengoba ichunu latha sohlupha ukuthi wena Mongameli wethu ukhe uthini okwakho ichunu latha sohlupha wena uthini senze njani okwakho. Hayi. Ngiyavala ngoMsana. Cha okwakho kuyeke kwechunu ukuthi latha sohlupha wena lakho item lithini. Hayi lami nje bafowethu umuntu avuke eshone khona. Eyozama ukusebenza ephushe la ukubambela. Shothi lakho lithi wathi ukhe yasoza. Sozama bafowethu. Ichunu latha sohlupha. Athi asohlupha. Wathi ukhe yasoza. Yeah. Okay. Ukuthi uzamaniko kwakho. Kwakho. Siyabonga Mongameli. Hayi bathi bacela ukuze ufuseke angiboni ukuthi uzophuma ukuthi Hayi kwenzeka kanjani.
Ayakwenzeki kanjani. Hey, Abeza abantu bafike bebuza. mongameli inyama isa-right sika-8 Hayi. okwamanje Ngisho ngiqaliswe inkukhu ngelanga mhlawumbe. okwamanje Inkinga okwamanje. okwamanje Nangapha khona ama-comment. Wathi umbona ukuthi sitapa nini eyi Thuyiyo le nyanga. Kuthiwa uyavumelana mongameli negama elithi angasashiya ukuthi uphuthe kuthiwa umphakaqa. Kodwa uthe uphuthe ulaza, hha noma uzokwazi. hayi angingeni kuleyo ngifuna ukucela ukhohlwa. Ngiyacela bafowethu. Uphuma. Bathi awazi nithi ukuphi umongameli njengoba umbambele nje. Kuthiwa awazi ukuphi. Oh, Kubuza uphesheya. I-USA mongameli. ya. Angazi uyobuya nini kodwa uyafisa ukuthi abuye mongameli hayi angifisi ukuthi ebuye. Hayi angifisi ngempela. Isikhundla ngizwa ngathi sihambisa kahle. eyi Uyayibona leyo nto leyo. umongameli wayifundela futhi engabe uthuma thina Khona nangapha phela abadinga uphendulo anti ulazi na. oh Kodwa wena phela ungabuza ngizophendula. Akhiza liyakhokhela phela futhi. Yeah. Ngisibalulekele mina. Ngiyakhumbula ukuthi but umongameli wathi akasayiphosi Coca-Cola kumile kulelo inkonyana. Iglasi eyodwa mfana. Iglasi eyodwa. Waphela ke kusayiphuza Manje ngakho. umongameli wadla yedwa icabinet lento yinhle. Hayi sikungu phela ngisazosikhetha. How? Uzoshintsha necabinet. Ukhetha u-actor uzoshintsha icabinet. Ngisazosiletha isigungu la. Manje umongameli uzokhetha icabinet entsha. Ya ngiyafisa ube kanjani. Hawu, umongameli ekubambisile ufuna ukushintsha icabinet. Hayi. Nomongameli njalo into efanele ikhumbule ukuthi ayilembe leqama emalembe lakhuliswa umthetho. Ngoba asidukile masiwele nawo. isikhundla Futhi noma singabuyeli kuyena engaphatheka. hawu ngoba into yakithi le Into yakithi. thathu manje indaba ezinje kofanele ehlele ngezansi awukwazi ukulwa nenkosi ekuphethe Awazi. thathu siyacela-ke mongameli bathi bacela usenzele umcimbi wokubungaza cela nje kube khona imbizo yokubungaza ubukhosi besikhashana eyi ubhale kanjalo mongameli Hey, kuzobanzima lokho ngoba makuthiwa Mancungwane ubuya ngolesihlanu. Ngoba phela angithi njengoba nami ngibambile ngazi ubuya nini. Mayibuya ngolesihlanu. Kuzonza kanjani noma isabata. hayi mongameli kusho ukuthi bayaphenduleka abantu la Hey, kodwa nje uma bengangiseka phela ngingene nje ngazo zombili izinto. Sekungakenzeka into kanjalo. ungasithembisani isizwe mongameli uma ungangena ngazo zombili izinto isizwe nje sakho samabhinca yini ongasithembisayo Hey, yabona kuningi. Wala ngizosho kodwa ukuthi amabhinca ngizokwenza nje umcimbi wawo kodwa phela ongakhethekile. Engafika noma ubani kodwa nje kube umcimbi wamabhinca. Isiqubulo sobe sisho njalo. sithi umcimbi Indima ezulu. mase sidlile mongameli sekuphelile Yine ngiyabasho phela ukuthi abantu. Mongameli uthe khona odlule khona nje indlebe yeso. Uthe usuzokhetha amafoni akushuthayo. Hayi khona kunjalo. Hayi. Engikhathele ukuphuma kula mafoni lawa nami ngithi ngiyayibuka ngibona ngeke ngithuke ukuthi mina ngathi ngwase Mozambique. Efoni ngikhipha kanjani. Ngizocela amafoni akhethekile. Ngaphandle uma ngishutha wangitshontsha kodwa nje hayi ngizowakhetha bafowethu. Ngizowakhetha. hayi mongameli hayi cha siyabonga mongameli kodwa ke okunye okugcina
sengivala mongameli usho ukuthi nje isizwe samabhinqa uthe sodla inyama nje kuphela emva kwenyama kuphelile asiyibonele ukuthi senze njani. Angithi lokho ngikushilo ukuthi uma ngabe bengivumela ukuthi ngingenazo zombili angikwazi phela ngami ukuthi ngithi ngiseyibamba bese ngigijima ngidlula umuntu ongiphethe. Ngiyafisa khona ungenazo zombili izinto kodwa-ke angazi zingenza kanjani ngoba ngeke ngiyise okhethweni le nto bengizothi kube kuya ngami ukuthi asiyise okhethweni manje akufanele ngoba sokwenzeka into angakaze sayibona emagcini lokho kwaba khona emhlabeni manje eyi ngiyakusaba lokho phela ngoba uzophuma eceleni kuzokhonakala. Bakhalayo mongameli abantu bathi bacela i-first lady manje bacela ukuthi next time mongameli uma ngabe ethula isikhulumo sakhe kube ne-first lady eceleni. First lady yini lo? Umuntu othambile wakho Wami. Sikazi, yebo mongameli. Ingakho phela nami kade ngikhala kwisilo sasendunkulu ukuthi ngenzela nami ngene kulolu hlu phela hayi ukuthi ngikhala nje nami sengiwelile ngingaweli Uthi impilo yamakhosi ucelani kuyo? Nciphisa kancane sikwazi nathi ukuqoqa Mhlampe nje uba inkosazane lotsholwa ngenkomo eziwu-11 uma ukhala nje mongameli amabhinqa mhlampe-ke ngithi nje indlu yami ithi iyakubuza ukuthi nikhalele ukuthi okungenani nifike ey'nkomeni ey'ngaki ungathini lapho? hayi noma enzile nje engaphumi mina ngimbono Nine. ya eyi Oh, ya hey ya hayi siyabonga mongameli uma ungasikho amazwi okubonga usuvala mongameli kubantu bakho ngicabanga ukuthi umbuzo usuphelile ukuze sikukhulule udle kahle ngoba siyabona uyadla kodwa uyabitoza. awuphela kancane la Hayi ngijabona sikho amazwi okubonga nokuvala mongameli. bafowethu lithi angimdlulisa amazwi okubonga uMacingwane ngidlulisa amazwi okubonga kubantu kwisizwe sami engisiphethe ngidlulisa amazwi okubonga nakwa JC nakho nje ngihamba nomuntu kamongameli okwesikhashana ngibonga kakhulu nakini bafowethu ukungisingatha nje senze lo live lo nalama camera phambi kwami ngibonga kakhulu bafowethu Mongameli. niphile nje neNingizimu Afrika yonke Mongameli. ngithi I thank you Mongameli siyabonga. Siyabonga. amen Yeah. Thanks, God.